3, 2, 1 and action whatever. Sanonman bofwethu sanibonani engilakha bamzo. Bofwethu Paranormal Show, it's the name of the show that you looked in. Bofwethu, thank you so much. Siyabonga kakhulu. Siyabonga Bofwethu, this is the time that you've been waiting for. Indeed, it has come. Finally, it has arrived. As you know by now, Sipho Hateb, it's my name. Yeah. Bonga kakhulu Bofwethu to tune in. I know there's plenty of podcasts that you could choose to be tuned in right now, but you chose them. You chose the best that you guys love so much. So yeah, we're grateful. We're very much grateful. Bofwethu, please don't forget to like, subscribe, hit the notification button. Bofwethu, let us know what you think. So yeah, ngazathi kuzoba lit, kuzoba nama fireworks. So I know you guys are ready. So yeah, don't you go nowhere. Don't you go nowhere. Hlalani apho sibone ukuthi siswa musiphathene. Molo sis. Molo tata. Unjani? Ngiyaphila njani? Right. Right. Okay. Thank you. Stand up. Uzokusoto podcast today. Yebo. Okay. Let me ask you this. How did you get to hear about Ononge Soto podcast? Oh, ngiye ngathintwa uButomishi wangicela ukuthi uye wahlangana nepost yami ku TikTok. Okay. So wangithinta wathi hayi gogo hayi ngiyacela ukuthi uke uze uzosichazela kabanzana ukuthi kahle yini lento oyiphethe. Yeah. Ngoba bathi inendlebe. Okay. Inamehlo. Okay. Inenyawo. So ake uze wena kahle ngoba unayo uke usicocele kahle nabantu bethu ukuthi bazi ukuthi yini lento. So that is why ngila today. Thank you so much. All right. No. But you do know Soto podcast, no? Yeah, ngiyayazi. Sengisho ukuthi uyayazi Soto podcast. Okay, cool. All right, so now let us get to know you since now that you know where you are. Yeah. Let the world get to know you. Go to sisubani, igama isibongo nokuthi uphila kanjani, nokuthi ukhuluma umntana onjani. Okay. Mina nguThembeni igama lami. Esikoleni bebangibiza ngoLucia ke. So ngumntwana ukhulele ngizalelwe ngakhulela eNelspruit endaweni yaseMatsulu. So ngakhula ehlozini endaweni yaseBushbuckridge eNtsemamarumbu. Ngugobela, nginyanga, ngumama. Okay. Yeah. Wow. I like that system, really. Thank you so much for that introduction. Mama. Yeah. Now, quickly, I'll say this. You making that introduction gives justification to say mot umama. Then it brings us back to humanity. Why I say this to you, it's because it then takes away the stigma that is attached to umsebenzi owenzayo. So, in a nutshell, what is it that you don't like that you've heard umsebenzi owenzayo? Into engayithandi ngumsebenzi engiwenzayo ukuthi whatever engiyenza endumbeni uthola abazali benza stigma maybe bacocela abantwana babo. So mabacocela abantwana babo bahamba bothiza abantwana bami. We understand ukuthi umamakhe kanti whatever engiyenza endumbeni eyama ihlangana nomntwanami. Whatever engiyenzayo kuma client wami ungathola ukuthi nomntwanami angimenzeli lento leyo. Umuntu uya endumbeni because ufuna lento ayifunayo. That's true. Uma uya wena uthi ufuna lento oyifunayo ngikwenzela lo oyifunayo owami umntwana naye uzokhula decide ukuthi ufunani ngempilo yakhe. Yes. So into engayithandi kakhulu nokuthi banokubheka njengamanje mina kulento engiyenza ibusiness yami kakhulu banokuthanda ukucompare irelationship yami ukuthi lezi zinto engizenzayo maybe nakuma relationship wami ngiyazenza kanti ichoice yomuntu ukwenza into and kunalento abangayi-understand ukuthi inyanga izilaphi nami uma ngifuna something ngizoza kuyo ngilapha. A doctor cannot heal himself. Yes. So hiyo nje ngathi kancane. Okay. Okay. Sister Mbeni, thank you so much. You are a mother. You're my sister. So I really appreciate that. Sister Mbeni, let us get to know why you are here today.
Okay. Namhlanje ke ngilana ngoba ugogo Mahamba. Bangazi ngogogo Mahamba kakhulu ku TikTok. Okay. So Mahamba. Yeah, ugogo Mahamba yedwa. So in short ugogo Mahamba. So ugogo Mahamba umuntu ogobela ngiyalapha ngenza izinto eziningi nje kakhulu. So ngidila kakhulu ngezinto ezabafazi, ngisiza abafazi abomama thola ukuthi omunye go through I-divorce, maybe umyeni wakhe akasamfuni sekafuna ukumdivorce and yena she's not ready ukuthi angaphuma kulowo mshado loyo. Omunye seka investe kakhulu kulowo mshado lo, even namadoda thola ukuthi investe kakhulu kulowo mshado lo, then sekumele kube nama divorce phakathi or kunabantwana or abanye uthola ukuthi umuntu sesithembini. Ngumamkhulu mina. Uma ngumamkhulu umyeni wami ufuna ukungifaka esithembini and angikho ready for lento leyo. So ngidila ngalezo zinto lezo kakhulu. Or ke noma mncane. If uma mncane yena ufuna ukulwela lo mshado ukuthi angene. Ngiyakhona ukuthi hayi ngevosho ngimfake. Ngimfake ngevosho kulo mshado lo. So yilezi zinto engidila nazo kakhulu, ngidila kakhulu nabantu besifazane abakuma relationship angasebenzi. So abaningi bayasizeka, abaningi babuya basho ukuthi hayi gogo la ungisizile. To the extent ukuthi omunye uza sekayiphethe incwadi athi gogo nayi bangidivorce senza njani. Abuya athi hayi naku seku right. Izinto ziba right. So yilento engidila nayo kakhulu ngapha ngugobela ngiyathwasisa nginamathwasa. Ngathwasa sasemncane kakhulu kahle kahle lento ngiyiqale from ebuntwaneni bami mangikhula. Bengumntwana okhula ahlushwa abantu abadala. Ngahlushwa abantu abadala engifunde nabo nje bayazi ukuthi yabe kunzima benguyile drama yaseclassini ukuthi nini idlozi liyaphuma nini wena uyaphuma eclassini nini ugqoka ngicathulo bengile enhlekisa le yabantwana abaphethwa amadlozi. So ekhaya bagcina ngahamba ngayothwasa inkosi ukuthi ngidrope out esikolweni ngahamba ngayothwasa. Uma ngithwasa fortunately enough izinto ziye zavuleka ngoba ngumntana okobuya ebackgroundini ebhedayo but sipho kakhulu. Ekhaya besihluphekile to the extent ukuthi mangibuye ephehlweni izinto zami zaphahlelwa ngaphandle esihlahleni sasemsomgani. So ngathi uma ngithwasa ngaba nalenhlanhla ukuthi maybe ngathola ugobela oright. Ugobela wami wangenzela izinto ezi-right. Ukuthi uma after ngithwasile ngabuya ngakhona ukuthi ngakhe ekhaya, ngilungise ekhaya, ngithola umshado. Kwaba right ithi ngisho kanjalo. That is why na today la ngikhona nama ngifuna ukwenzela abantu izinto ezibheke eqeleni ngoba ngazi i-background yami, ngazi ukuhlupheka kokuhlala ephehlweni. 2 years yonke ngihleli lapha nganamali yokuphuma. Kunzima ukuthi ngidle. Kunzima ukuthi ngigeze. 2 years. 2 years. Ngihleli lapha. And awuphumi unganamali. Awuphumi unganamali. Awuphumi unganamali. Sister Men, let us get to the gist of your work. So I wouldn't want to ask so many questions. You will then guide me, go to okay, Sipho, this is what I do. And then I believe you've got a gift as well, or you've got you come bearing gifts. So yeah, please take us through what you have as well with you. Okay. Namhlanje Hlala lapho mntanami. ungabathusa ngiyamtshela ukuthi ungabathusi yawo ngoba abantu bayawusaba. Ngikhathe ipiece encane ne. Ngikhathe ipiece encane. Lo umabhebeza. Umabhebeza. Umabhebeza ngesilungu babiza iscope abaye bayibiza ikombucha tea. Angifuni ukuya ngale esilungwini kakhulu, ngifuna ukuya kule mina engiyaziyo eyesintu ngoba iyasebenza kakhulu nangeside yesilungu. Okay. Medically iyasebenza kakhulu. Okay. So angithi uyazi thina si-advance musithina abantu abamnyama. Si-advance sithatha ilitshe silichange. Okay. Libe ngale ndlela le li change ilitshe elikhulume.
Yeah, understand. Yes. So lo umabhebeza ngifuna ukuqala emuva ukuthi umabhebeza ngawuthola kanjani. Okay. Ungahlangana kanjani nomabhebeza because njengoba ngisho ukuthi ngithwasile la ngithwase khona ugobe lwami bekangayisebenzisi lezi zinto zabo umabhebeza. She was a very strict woman, bekangazenzi izinto nje ezibheke eceleni, beka ezingathi ziyathusa bekangazwani nazo. So angizazi izinto zakamabhebeza from ephehlweni. So mangihamba kule ndlela yokukhula ngiphila nabantu benginomngani, umngani wami bekumngani ngithi yazi ebungomeni sinalabangani behalf clash, angazi uyangi-understand kunalo muntu ukuthi umngani mara akasumngani because ebungomeni akumelanga ube nomngani kahle akumelanga ube nomngani. So ngizothi umngani namhlanje weza kimi ugele akanamoto, gogo ngicela ukuthi ungikhaphe kuna Samuel ngifuna ukuya khona. La ufuna ukuya khona athi ngikhethe wena because ngicela ngiyakwazi ukuthi umuntu onesibindi, so la ngiyakhona ngifuna ukuhamba nomuntu onesibindi. Okay girl, zikhiphana. Uthi hayi ngiyolanda eGona. iGona isigubhu. Okay, nami ngihamba nginengqondo ukuthi solanda ini isigubhu. Yes. Hayi isigubhu musa hayi igubhu ngizijwayele. Lezi. Oh, okay. Lezi. Okay. Yeah, la kufakwa izinto eziningi ezihlukahlukene. Okay, cool. Yes, solanda lesi isigubhu. Okay, fine. Ngimkhaphe ugele. Siyofika lapho masifika hayi man. Isigubhu la, okay, akunankinga. Okay, first day azange ngene lapha. Wafika wangena saphuma, second day siyabuyela. Wafika lo muntu lo baba lo lapha phakathi waqela ukuthi ngingene. Uma ngingena wafika wangicocisa indawo yakhona yathusa kakhulu. Okay, bebafuna nje ukuthi ngibe aware ukuthi ngikhapha kuphi nani uzwile ukuthi ngithwasile yini engiyiphethe lapha emodweni enga-affectana nalento esoyilanda lapha. Masifika athathe ugele ubuya necage. Makabuya necage, icage ivaliwe ngelapeli rate. Hayi ngingene lapha kuguy sifike vele afika ngibuze lokangibuza kona then ngiphume. Uma ngiphuma ngihlale ngaphandle. Abuye nale cage. Makabuya necage, icage ivaliwe. Ngibe neconfusion ukuthi why amagona wakhe abuya asecagini. Ngoba amagona normally noma uzowabamba maybe makuthi a-oil aba eplatini. Ngicala ukuzibuza, okay fine. Sambe nomngane. Mase samba nomngane athi umngane kimi. Hey mngane. Kahle ngicela ukuthi sindlule emashopu lento engiyiphethe ifuna ukudla. Okay, ifuna ukudla okunjani? Angibonisa ipicture ya something like insipho like ilona like isikwenyana into yakhona ngathi insipho. Sunlight lesijwayele. Yeah, sunlight lesijwayele then uthi kumele sofuna lento le. Ngithi hayi gela ungitshele. Kahle yini le la ibhuthini yabo? Athena hayi amagundwane. Amagundwane athena angikhonanga ukuthi ngithole igubhu ngoba indaba ngazi umnikazi wamanzi istory nje long story umnikazi wamanzi azange singize ngikhona ukuthi ngithathe igubhu so banginikeze amagundwane. Okay fine, mina ngumuntu onesibindi kakhulu angisumuntu osheka nje. Okay, hayi fine, manje ngakhona ukubona amagundwane athi not now. Kumele ngicale ayofika endlini that's why ngiwavalile ukuthi azimine ngwalungisele iroom ekungangena omunye umuntu. Kumele ngene mina kuphela aze azimine azokhona ukobey icommand mangiwatshela. Fine, sifuna insipho singayitholi. Day 3 abuye umngane uyakhala. Yo mahamba amagundwane afile. Magundwane afile kanjani? Phela ukudla sikutholi, sikufunile, sizulile ukudla sikutholi. Fika endlini lona ifile amagundwane afile. Seyila uyangikhomba amagundwane. Amagundwane mahle nje izinhle manje lezinto. Ayithula amagundwane afile. Senza kanjani? Sifonele umuntu wakho, sifonele inyanga yakhe, inyanga amagundwane afile. Athi ngithi wathatheni manje nize la.
sithatha amagundwana yena umnikazi soyawasaba sewabanjwa yimi manje. Sithatha amagundwana manje siwafake isambe siyise kwaMhlanga. Sifike lena afika angene. Immediately. Yeah. Sifika asingene masifika laphana aphume intombazana uyakhala. Usisi nje ngizothi intombazana marusisi omdala kimi. Uyakhala yimi yini. Athi phela bathi ngibulala abantwana bakaMamlambo mina. Akusama gundwana lento leya. Just mina kuze ngingayisabi ngibona as amagundwana. So kahle abantwana bakaMamlambo. You remember that day sibathi siye emanzini masifike emanzini kwathiwa singangeni umnikazi wamanzi ungaphandle. There was this day bekumele siye emanzini angazi bekwayenzani then kwasangakhona ukungena. Yes. Athi lelo langa lelo yila umnikazi wamanzi wangipha khona ukuthi ngcono ngiyosebenzisa abantwana bakhe. So mina ngihlulekile ukuphatha kahle abantwana bakaMamlambo. So manje kufuneka ireplacement ngowami umntwana ophilayo. Usisi lona abantwana abayi4 amantombazana ayi2 nabafana abayi2. So bakhethe intombazana enkulu yakhe. Bakuthiwa kumele labantwana laba bayo replace abantwana bakaMamlambo. Mara ama option ayi2 is either ujoina i-cult or usacrifice ngomntwana. So ubuya kimi manje uthe angazi ngithe ngisaqabanga. Ubuya kimi ngenze njani ngithi hayi mina vele ukudla ngiyakuthanda ithi ngiqale ngiyodla kuqala then ngicabanga ukuthi manje lena siphuma kanjani. Sambe siphume vele. Aphuthi abagada abanandaba nawo ukuthi bazogada ukuthi uzobaleka next. Sambe sothenga ukudla sibuye masibuya sifike sihlale phansi. Manje iplan ithini ngithi hayi thatha i-cult. Ngokuthi kufa abantwana bakho because the aim ukuthi whatever siyenzayo abantwana kumelanga ba-affecteke. So ngithi thatha i-cult as long izo affecta wena inga affecta abantwana. Okay sharp ahamba afika atshele lo mkhulu ukuthi okay ngizothatha i-cult. Sihamba bavumelane lokho abavumelane kona because benganayo information eningi kahle lapha ngoba bengangeni. Athi okay ngikhulume naye. Wagcina lapho lo sisazanga aphinza athena okay ngicela ungipheleketele or sihambise lapha zanga afune nokuphinda khulume ngale ndaba le. So lapha nale ngelast day yethu walo akhala ngapha mina ngithi uyazi njengamanje kunabantu sengiconnecte nomunye uguy la ngaphandle la ngihleli khona. Uye lo ngintroduce kuphi kuMabhebeza. Shandisa. Yena udila ngani ichomi kalo ulethele lo ezinye izinto. So uguy wase East London. Siyaxoxa exchange amanamba nani sikhuluma ngezinto zethu ezobungoma nani bekuzoba nespecially ngoNovember. So hayi mahamba manhlanganisa imali uze uzobona izinto engidila ngazo. Uyabona lapha hayi okay fine. Yimloya ngiyaflya East London fika East London ku special hayi sithutwa kamnandi kuba right. Uguy wenzani uyathwalisa. Uguy uyathwalisa wenza amagona mina igubhu indaba zezigubhu ngizazela la eGoli kodwa thina sithi magona. Wenza amagona ukuhlukahlukana kwawo then wenza namagona kaMabhebeza. Uguy wenza nje igubhu eziningi like ubusy ngalezi zinto lezi. So usisi wakhe uyangixoxela ukuthi hayi lento lena isebenza kaso mina bengicala ukuzwa nokuthi kunento ebizwa ngoMabhebeza. Empilweni yami Mabhebeza yini nami ngisasenalento enabantu abaningi yokunyanya lento ngathi uyabona. Then ungise bedroom yakhe usisi wakhe ufike uyangibonisa ukuthi nayi lento lena isebenza kaso so naye usikela abantu njengoba nami ngiyenza manje uyabasikela ipiece then uyabanika uyakuguide. Sesizongena lana ke budwami. Sengiyazi phela ukuthi kunoMabhebeza sengifuna more information ngoMabhebeza ukuthi uMabhebeza usebenza kanjani and ngazimisela nami ukuthi ngifuna ukufunda ngazi ngoMabhebeza. uMabhebeza njengoba ubona so ifutha yes. Ifutha abanye bayibiza ngosikhohlela solwandle, abanye bayibiza ngeplacenta yolwandle, abanye bayibiza ngoMabhebeza. Uma ngikusikela kaso lento lena ngiyakusikela uyayithatha
inendlela ezi3 maybe 4 ozisebenzisayo. Uma ngikusikela njengamanje kunabantu aba-odayo kimi la bengibasikelayo uclean njengalo mabhebezi uclean awuna next awubikwanga ndawo awunadlozeli attached kuyo awuna spiritual tie la kulo umabhebeza nje ijuice uclean so kunabo sisi abanokuthi gogo sifuna just ijuice thina siyasaba ukuyibona or say fruit kodwa sicela usithelele ijuice bakhona abanye abazikhuliselayo kodwa bazikhulisela bangayihlanganisi nedlozi labo which means akusona isithwalo lapha ayikakabi isithwalo kusase ijuice ngizocala la kule eclean uma ithatha usisi most abosisi abathengisa umzimba bayithanda kakhulu ngoba iyabasebenzela o kuma clients yes then nabosisi khona abosisi abazithandela ukuthi bathola amadoda azobapha imali abakhona abanye amantombazana amaningi avilapha ukusebenza so bayathanda ukuthi makalala nomuntu abe nalento ezomotivate ukuthi akhiphe imali so banokuyithatha abayisebenzisa abayibike edlozini labo bantu labo lento isase nje umabhebeza just wena uzofika uyenze leyo juice yakhona uyageza uyacobisa uyayiphuza iclean ayikho edlozini lakho mawufuna ukuyilahla uyayithatha noma ungahambi uyilahla esigangeni noma uyahamba abanye ba prefer ukuyibuyisela emanzini la ufuna ukuyilahla khona uyayilahla ngoba yini isase clean clean ayina next no attachment no attachment so mina ezomahamba before ngenza le ndaba zama multi shop nani bengusebenzisa umabhebeza but client awulitshela ukuthi ngisebenzisa for ini so kunalama client labo sisi laba bafuna ilakha abafuna imali abafuna in so la uyamixa kuba umabhebeza powder kuba like powder like uyawomisa usebenzise uhlanganise naleyo impande lezo uhlanganisa nawo then usebenza kufana mara sekuhlukile ngoba lo soyipowder and umuntu akasawuboni uthusa sekazibonela ini umuthi sengiyabuya la mangifika lana mina because sengiyawusebenzisa endumbeni kumele ukuthi ngenzeni ngiyobika edlozini lami ukuthi ngihambile ngayolanda into eyomabhebeza umabhebeza uphiwa igama uTsipho angeke endumbeni akusumabhebeza umabhebeza ulo engusebenzisa lapha emuthi shop uyumabhebeza so uma ngibuya nawo ngizofika maybe ngithi uThembelihle or igama engizolithanda ngimuphe lona then ngiyawubika edlozini ngoba angithi mina nginamadlozi ngifaka kuphi endumbeni so ngiyabatshela ukuthi manje ngizosebenzisa umabhebeza ngifuna ukuthi umabhebeza lo endumbeni angusebenzisi most uwamanzi unless ngithela ijuice ngahlanganisa imithi yami yenhlanhla ngahlanganisa imithi yokudonsa ukuthi abantu basebenzele ngenza isigubhu uma ngenza isigubhu senzani sidonsa inhlanhla same thing eyenzwa yile mara lesi sesi more advanced because sine budlozi phakathi sesinale motivation yamadlozi wami into le angithi uma isihlahla uzosikha singana next kodwa kumele ukuthi usiphefemulele or usibike edlozini lakho ukuthi asivuke siphilisa abantu so yena seka more advanced because seka bikiwe edlozini sekasebenza nangobudlozi ngawubika edlozini ngawusebenzisa for ama client wami until ke kuza lento lena yokuthi ngiyawuveza manje ku public bengawuvezi nje mina ku public ama client wami bebazi ukuthi ugogo uzosithelela i2 liter uyoyiphuza izokusiza 1 2 3 4 5 mara ukuthi kahle kahle le 2 liter inani hayi bebangazi so manje hayi sengi exposed sebayazi kubuye ke kube ne party yesithwalo kubuye kube nephathi isithwalo ngitheni kuwe ngithe umabhebezo akusona isithwalo owamaphathi ayi3 to 4 yes angithi lo uclean akasisithwalo lo sekabikwe edlozini sekubuya kulo wesithwalo right right
Eyesithwalo anginayo mina, angathwala. Angakasenzi isithwalo sakamabhebeza. Reason yokuthi mina ngingasenzi isithwalo samabhebeza angiusabi. Ngathwala mina ngomabhebeza anginankinga. And imikhuba yakhona anginankinga nayo because ayikho nzima kangako into esihlala siyenza every day. Okay. Into engenza ukuthi ngingathwasi ngugobela. Nginamathwasana. Umuntu mawuzomthwasisa uza nedlozi elipure. Ufana nomntwana ozalwa namuhla. Okay fine, uzothi umuntu uza nedlozi elipure kanjani ngoba amadlozi ezangcolile. Uza nedlozi elipure because kunaledlozi la kubo elithakathayo, kunaledlozi la kubo lobuthandazi, kunaledlozi la kubo elinjanjani, elinye alifuni ukungola at all. So wena ezugobela mawuzocala uthwasisa ithwasa kumele ulenzele i-cleansing ekuqala. Umqale phansi abe clean njengalamanzi. Akusale idlozi elakhe. That is why umuntu bakangena ephehlweni idlozi uzothi idlozi akasaliswa. Kanti hayi ukuthi akasaliswa. Laba bebaphapha lapha sebahlalisekile kahle. Sekumele yena sebenze kanzima to provoke lento ekuye. Kumele that is why manje kunzima manje ukuthwasisa kwamanje ngoba asikhona ukwenza kahle nemithetho yakhona iyasibopha. So seka clean yena mina ngisebenzisa into yami engiyithwele. Kuvela ledlozi leli ekumele lo mntwana ayosebenza ngalo. Alizwani nezithwalo. Alizwani nezinye izinto ezidoji ngoba once ngenza isithwalo wazi ukuthi angisasebenzi ngedlozi kuphela. Uma uthwasisa ungathwalanga uthwasisa ngedlozi. Mina njengoba manje ngisathwasisa ngomahamba yedwa. Namanye amadlozi enginawo ngoba umuntu maybe ungaba na 10 yamadlozi. Kodwa anginayo i-additional yesithwalo. The only thing yilokuthi mangivalekile bamba lapha nalaphana thatha imithi lana nginale igubhunyana lezo engizisebenzisayo ukuthi imotivateke into zami zivuleke. Kodwa isithwalo angabi naso ngoba isithwalo si-overshadow amadlozi wakho. Kahle isithwalo siba phezulu kwamadlozi wakho. So that is why angakabi ready ukuthi ngingaba nesithwalo. Ngisafuna nje ukusebenzisa idlozi lami lingiguide until ngibone ukuthi maybe angisafuni ukuthwasisa. Then ke la senga decide ukuthi sengifuna ukuthwala. Ungabuza futhi? Mina mangizwa ngomabhebeza njengoba usho ukuthi uyabasikela like abantu. Bathe into like iyakhula angazi ngalize ngento since pause bami wami yathu. Something ekhulayo enamehlo njengoba usho ukuthi usikela abantu bomsikela umuntu like iyakhula yona nipha namagama like that confusing man. Okay. That confusion. Uyabona lento ne? Ngifuna ukukubonisa the other side. Uyayibona la? Uyayibona ukuthi njani? Uyayibona? Akunamehlo lana ne? Uyayibona la phansi ukuthi njani? Khona la ku video yami ngathusa abantu ngathi upreg. Into engizama ukuyisho ukuthi upreg unkaso uyayibona ukuthi kuzophuma enye ilayer. And umabhebeza uyabila. Like ufana notshwala ngithi wenza ngishukela netiya. Uyitiya kahle le juice iwutiya. So iyabila njengotshwala. Uma ungawuyeka ibile kakhulu mayiphuza ungadakwa. Yes. So uma ibila le acid yenzani iyawubhoboza like ukuthi uphefemule. Okay. So abantu lento lokuphefemula lokho abakubona yika abacabanga ukuthi amehlo. Ayibi namehlo. Kuphendula ekukhuleni kuyanga ukuthi ufuna khula bengakanani. If ungathatha le piece kamabhebeza uyifake ku Jojo tank izokhula. Ilingane ne Jojo tank. Kudependa ukuthi wena ukhulisela kuphi. And uzokhona ukumaintaina le container olufake kuyo na. Manje mawufake la kule cup uzokhula ulingane nale cup awandluli lamanzi. Yes. So naye uma ula angeke uzundlule uze la uyophelela la kuphelela khona lamanzi. Uma ufake ebhakedi njengoba mina ngiwafuya ngama 10 liters. Uzokhula until la ngifikise khona amanzi ami.
ube mawumane ube thick ke la kule bucket uphendulekile yeah because ngike ngabuza ku Facebook before ngokuthola TikTok and ngabuza ngathi yini amabhebeza and then some other comment mentioned ukuthi uma usisi wakhe bekawusebenzisa amabhebeza up until I think she stopped and then yonke into yavele nje yayekela. So maybe you can just explain to us maybe the benefits and the disadvantage of ubuhle nobubi bakamabhebeza. Okay, umabhebeza ngizobekisa ngawa manje uclean awuna next exercise uwe nje uphila ngobuwena. Umabhebeza advantage yakhona ukuthi uzokusiza uku-attract uyandisa whatever oyenzayo noma ungathengisa ama-sweet uzoba nama-client imali yakho iyahlala iyanda. Uma ufuya izinkukhu nazo ziyanda uyandisa uma usebenzisa whatever oyenzayo iyanda. Ngathi sifuna ama views YouTube now ama Yeah, hayi ngizokuphuma bhebeza uzothi uma uzoshutha ugeze ngawo amabhebeza uthi namhlanje lokhu ngifuna ama viewers uzokusiza uyandisa umabhebeza. So it is advantage kamabhebeza yile yokuthi abantu aba understand ukulungisa othina abantu esibayasikelayo asibachazeli. Mina if ubhekile ilona yami lo ready for ukudeliver yawubona ukuthi ready for ukudeliver like ipackaging yami umuntu ngimsikela into engaka lento engaka ingakhula iyogcwala i20 liter yona le kuya ngokuthi yena usupporta kangakanani unakekela kangakanani. Okay, So mina ama client wami mangwanikeza ngiwakhiphela ilapi anguniki wona uyi1 ngoba ngiunderstanda le disadvantage or lobungozi bakamabhebeza. okay, Ngikhiphela ilapi ngitshela ukuthi every day njengalabo abaphuzayo every day uthatha umabhebeza wakho thatha icup lakho uyafaka uyathela le size oyifunayo uyaphuza. Wangenzi kanjalo kunezinto la angazi ukuthi uyazibona into ezijivayo nyana la uyazibona lesi you know ukuthi mawungathatha lesigubhu lesi uyosibeka endaweni efudumele kungaphuma umabhebeza la ilokiso njoba ngiyisefile kaso ngiyisefe ngesefo lesi esinormal kuzophuma umabhebeza la aphile akhule. Angisho ukuphila lokweni kuqabangayo but afane nalo akhule. So kuthiwa uma uzoyiphuza izokhula la esiswini ne ngibuye khona lapha ngiyabonga ukuthi uyibuze le nana ngifuna ukuyichaza thina inyanga sineyidliso mabhebeza yadlisana ne sineyidliso uyakhona ukuthi omunye umuntu wenze umabhebeza uwenze ube isidliso. Uma sifika isidliso senzani siyahlala ngithi uma sihlala la adle asihleli khona senzana siyamlimaza lo muntu. That is why mina umuntu nginokumtshela ukuthi umuntu mawumthanda ungamdlisi isidliso sangaphezulu umdlise sangaphansi. So kunale phuthe esinokulenza umuntu adlise umuntu ngomabhebeza ayashaya bo yes ma'am ngomabhebeza then umuntu uzogcina naye lo mabhebeza uhleli kuyashisa la phakathi isidliso sinalento ebambayo like sort of magnet angazi yazi into ezesinto kunaleyo magnet nyana le ebakhona la izofika ihlala so uzokhula. Mara leyo ukuthi uma uphuzile nje I think ngiyazicabangela ngifuna ukuyiphikiza ngiyayisho ngidlulisela futhi ngiyisho ukuthi angifuni ukuyiphikiza ukuthi angakhula esiswini kodwa esiswini sinama chemicals whatever engene esiswini izophuma unless kunale motivation yesidliso le kunalento le ebambayo la kuwe ezomenza ukuthi enzeni afika ahlale. Uyayibona then uzokhula lapho umabhebeza. Okay, So mina abantu ngiyabavela ngisenze isidliso samabhebeza angisifuni angisenzi ngamane ngikwenzele ngenye indlela kodwa angidlisi ngomabhebeza. So ama customer wakho amaningi like mabaza kuwo amabhebeza abantu abanjani abafunani like uthi okay
abantu abaningi abeza abafuna umabhebeza most abafazi laba abangafuni ithi ngathi abangafuni ukusebenza but abafuna ukuthi abantu babo babenzele abafuna ukuphiwa imali abosisa abathengisa umzimba bafuna umabhebeza wena uma ubona ubona ngathi uyanyanyeka kodwa once wathatha umabhebeza wageza ngawo iya change lento uyathandeka so wena mawubheka kasona uzobona into ethusayo mara manje uma ngigeze ngomabhebeza manje uyasmile ngigeze ngawo uyablusha excited manje chazekile iba nalento ethi umabhebeza uyandisa bhuti wami uyandisa kakhulu endlini uyakuma ubekile uyakhona uma baby uthengisa amasweet ama-snacks nani lo clean so angeke uze ukwenze ube rich uthenga amajagwa wenze ini but uzophila like angeke usoyele mara uzophila angeke ukwenze ube rich until uza la sesikhona kula ke so uzokhona ukuthi extension yezinto lo clean uzokwenza uphile uthandeke ube nale mali yokuphila nani mawune business yakho abantu bangene sekusengqondweni yakho ukuthi le madlana oyitholayo wenzani ngayo uyayibona Sister, can I ask this quickly? Yes. So that sizokhona understand just nje the term itself ukuthwala. Yini ukuthwala? Is it a good or a bad thing? Just those two questions. Njoba sesine perception engazathi seyixubeke kakhulu. Yabona nokuzwa noma sikuba hey uthwele lo. You understand? So yini ukuthwala? Is it a good or is it a bad thing? Ukuthwala is not a bad thing. And akunamngomo ongathwalanga. Sengibeka nje normally igama elithi ukuthwala. Akunamngoma ongathwalanga. Okay. Wonke umuntu othwasile uthwele. Wonke umuntu ohambile wahamba waya ka somebody wayomfundisa into thizeni wamnikeza something uthwele. Kwamina ngithwele njengoba ngithi angabi ready ukuthwala. Why ngithi wonke umuntu uthwele na? Uma uye phehlweni uphuma nezinto abakunikeza zona. That's true. So which means angisasebenzi ngingedwa ngithwele. Ngimbeswe amandla ukuthwala angithi uthwele ungimbeswe amandla amasha or kuediwe kulamandla lawo enginawo. So igama elithi ukuthwala. That's the meaning. Yes. Okay. So ukuthwala sekuya ngama levels ke ukuthi uthwele. Okay, sister, this is my understanding. So umuntu mawuthwele it's just an additional of something onikwe yona. Whether say maybe iskill sokudlala ibhola and then ulona umlingano noma ngisebenza nayo untswembu kusho ukuthi when I take that skills sengithwaliswe a greater skill. Yes. So that is ukuthwala. So kuhluka ngokuthi uyithatha maybe into uyithatha is it negative or positive. That's the difference. Okay. Because I think the general understanding yethu ngokuthwala we are thinking it's always negative into so ukuthwala ukuthatha an additional whatever lo fundiswe yona or onikezwe yona. So that is the understanding of ukuthwala. Okay. So is it a good or a bad thing? Kuya ngokuthi uthwala ingani. Okay. Kuba good kube bad. That is why nala ngitheni ika 3 to 4. Ngoba u3 ulula. U4 unzima. And u4 uinvolve izinto eziningi. So sekubed. So uphendulekile singabuyela la esithwaleni. Okay? Sase la kule yokuthwala ke. Uyabuya
ngiyakusikela umabhebeza uyawuthatha uya kulo muntu othwalisayo or lo muntu othwalisayo unabo bomabhebeza. Ngicela ukhiphe nje. Okay, no problem. On microphone. Oh, sorry. Eshisa le ndawo. Kaskapa fela show. Okay. So, uyafika lo muntu uthi, "Okay, ngizokwenzela isigubhu lesi sami." Angithi samabhebeza? Esami lesigubhu. Isithwalo sani? Isithwala ngithi esimple. Isithwalo esisimple. Why? Uthatha umabhebeza wawenza lokakwenza kona wakuhlanganisela nemithi. Wakuhlanganisela nemithi wakunikeza nasi isigubhu ukuthi uyosebenzisa senzeni sikwandisele. Angithi sesipersonal manje ngiyoba ngivuka ekseni ngigeza ngaso ngabo 12 ebusuku ngiyabiza abantu uyavuka ugeze ngayo 12 makuthulile uyageza uyabiza inhlanhla ubiza imali ufaka ama-coin uyahamba uyowalahla ama-coin la owalahla khona then the more bawasebenzisa ayamagnet kubuya kuphi ekhaya. Inhlanhla le ibuya kuphi ekhaya. So kube nale sithwalo esikhulu. Isithwalo esikhulu si-involve ukhumbula umabhebeza ukuthi ubuyaphi. Umabhebeza ubuye elwandle. Umabhebeza into yasemanzini. So kusithwalo esikhulu bazothatha umabhebeza lo bamvuse ayoba yini ayoconnecta noMamlambo emanzini. So wena sowunesithwalo sani bathi umuntu uthwele ngani ngoMamlambo. Uyayibona? Bathi umuntu uthwele ngoMamlambo. Abanye ukuthwala nako ukuthwala kuyahluka. So omunye yakhona ukuthi athathe umabhebeza ayokuvusela uMamlambo ngayo because into yalapha emanzini bayifamily labantu bayazwana. Bayazwana lemanzini. Connection. Kune connection lapha. So uzokuvusela yona ngalendlela yokuthi wena sekwakwenzela lokho angifuni ukungena kakhulu ezithwaleni ngoba angizazi just ulwazinyana enginalo ukuthi umabhebeza angahamba aze ayofika to the extent yokuthi endlini kusekumele wakhe idama elikhulu. So noMamlambo wakho ofika ophila naye la endlini bafike bakunikeza umabhebeza lona bathi hamba ufika wakhe idami ufika ufake. Then so nesithwalo saka Mamlambo. Okay. What's the worst that can happen uma ngabe unga-observe imiyalo? Uma efika umuntu azowuthatha yena uthi nje mina ngifuna imali. Ngiyakubona ngizoyithatha ngoba vele ngixakekile ngifuna imali. What's the worst that can happen to leyo muntu uma ngabe ifangalandele imiyalo yakhona? Abasengozini ngomabhebeza ilaba abawuphuzayo. Ilaba abawuphuzayo ngoba if ungalandeleli ngizokutshela ukuthi sefa. Thatha ilaphi njengoba ngisho ukuthi mina abami ngivele ngibahambiselane lapha ngifuni ama comeback sokuthi umuntu athi ngiphuzile kunento ehambayo phakathi. Kume ngikupha ilaphi ngithi make sure ukuthi mawuphuza usefa. Ngoba if ungaphuza lezi zinto lezi ziyakhula la phakathi angithi isiso siyakhula. Angazi kodwa ukuthi usogcina isiso sibhamuka ushona. So into engiyaziyo ukuthi uma ungalandeleli umthetho lento leni yokhula phakathi ku. Yes. Okay. But uma uthatha nje simpulo akunabungozi obungaka. Uma sewukhathele ngomabhebeza uyawuthatha uyolahla la ulahla khona leyo ukuthi umabhebeza akalahleka yikho ngakushiyela wona namhlanje kusasa ngithi kusasa uvuke uyolahla ubuye uzobatshela ukuthi hayi ngulahlile akabuyanga. Akabuyi umabhebeza. Mase ukhathele ngawo uyawuthatha uyawulahla. Angeke azavuka umabhebeza abuyile. Ohluphayo ulo sekabikiwe edlozini ngoba sowubikile edlozini kumele before uyolahla ubuyele edlozini.
Yobikwa. Angithi sekahlangene nedlozi lakho. Kumele abikwe lapha edlozini ukuthi hayi sengikhathele mina ngomabhebese. Ngiyathatha ngiyawulahla njengami le yami olalong bengifakile uhlala ebhakedini benginokuthatha njena ngomise ngugaye ngifake imithi yami eyinhlanhla ngifile esigubhini sami kanjalo thatha imithi yami eyinhlanhla ngifile esigubhini sami yayibona so bengawenzi izinto eziningi bengifuthi lokujubela abantu ngicala manje bengingajubeli umuntu bengimane ngikupha ijuice nokuthi ngikuphi imithi imabhebeza powder. Sister, in closure, the reason why I was asking you the worst that can happen is because we have heard ukuthi uthola ukuthi umuntu mayethwele and then they no longer appease maybe inyoka leyo. Now that you've explained good how's the connection. Umabhebeza gets connected to the sea and then umuntu akasa appease. Uzabathi ushaya ifamily yonke abantwana. I was asking with regards to the yes. Lapho bhuti wami inzima kakhulu. Inzima because asakhulumi nje ngokulahla wena because wena maybe inyanga yakho isasekhona isaphila ingakuguide or ungathathwa ubuyisele kumnikazi. Asikhulume sowushonile. Asikhulume nje sengithwele mina ngomabhebeza sengishonile. And ukhumbula umabhebeza phela uthanda umdavaso. Umabhebeza uthanda umdavaso so Ayiko. Sisti kanjani manje ngoba umabhebeza so uthwele. Umabhebeza inkinga phela le. So sengishonile manje nginaleso sithwalo sami. Sisti yazi inkinga le ngizwe manje ngizwa ngidisturb. Sengithele ngomabhebeza. Mina umabhebeza wami bengufida phela. Bengupha strong. Sengikhathele sengiyagula angisakhoni ukunika ngoba phela uzowunika ukhathale. Strong. Unabantwana la endlini. And okumnandi ngawo ukhetha ukuthi uyindoda umfazi uzonidla nonke la ekhaya. Wow safa. Uzonidla. Sisithatha lo mabhebeza. Engazwa ngathi ngiyababela. So ileyo ubungozi bakhona ukuthi uma sewuthwele ngawo uzosala uaffect abantu. Kumele ukuthi mawuthwala ngawo ngibe ne next of kin yami ezohamba nami. Umazisi ukuthi azi ukuthi okay lesi sithwalo saka mama lesi or uma njengoba mina ngumfazi maybe umyeni wami uyazi ukuthi la ekhaya siphila ngani. Then uyazi ukuthi okay uma ngishona kumele enzeni. Oyena futhi uzobuyelwa uconnectwana naye sekucubeka yena because uma ngizokubika lapha kumele ngikuconnect ikwazi nawe uyayibona so uzokhona ukuyikhulumisa ukuthi siyaqhubeka nawe or ikhona le contract ukuthi uma uthwala ithi icontract yami iqala la once mina ngashona icontract ethi yaphela so kuba lula lapho ke uma kuthi sivumelane ngale ukuthi uma alona icontract yethu iyaphela kuba lula ngizothi uma ngishona umabhebeza azibiyelele ekhaya or lo mamlambo wami azibiyelele ekhaya akasaqhubeke efamily so kuya ngokuthi uthwalise ubani lo muntu othwele kuye ukutshela iqiniso na because manje umuntu ngifuna imali phela abantu abathwalisayo baqala kubo 30,000 or angazi inini imali abathwalisa ngayo wena uyafika yakubona ukuthi stranded imali unayo and uma uyabona ukuthi uma ngizomtshela lo angeke njengami ngithanda abantwana bami so manje uzongitshela ukuthi hayi lento izosala ihlupha abantwana bakho izoyenzani angeke ngize ngisithathe leso sithwalo so for ukuthi lo muntu akuthwalise angeke aze akutshela ukuthi kuzoyenzekalani phambili. Sister, I like what you just said, the honesty of you coming to the show and telling us, because
You know, those are the things that in our circles we've been discussing availability. Others, they won't even tell you the implications. Zoguti hateb lalela uma uyithatha, the repercussion is 1, 2, 3, 4, 5. As you rightfully put it, ukuthi mangifika ngidesperate ngifuna imali. And then uvela athi ay hatebe ngiyakubona ukuthi iyabona netekile idabukile. And you've got that last money ukuthi yazini you can get the thing and then just do yours and do you. So would you say ukuthi it's wise not to ukwazisa umuntu ukuthi yazini hatebe just be assured ukuthi makungenzeka ukuthi kube so these are the repercussions. It's wise ukuthi umazise. It's wise because inkinga ukuthi izangoma eziningi or abalaphi bendawo buko or amagedla amaningi or labantu abathwalisayo abalandeleli after bafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Mawungafika wena umnikeze leyo mali yakho akunikeze lokho akunikeza kona. Maybe uwelwe ithuna le bathe uyovusa ethuneni litshe likwela angeke azi nokuthi wawelwa ithuna unless wena ubuye lo mtshela ukuthi hey ngithe ngiyavusa ethuneni la ngiwela ithuna. So ungafika lapho uthi uyavusa maybe uyovusa ulikwela usaba ukubuyela emuva uthi yo ngiwele ithuna ngisabuyela angeke aza kufonela kubuza ukuthi kwenzakaleni after. Ngeke aza kufonela. So kubuhle ukuthi abantu bakho bazise ukuthi lento lena kwenzakalani and nibe informed ukuthi uma ngithatha kusasa izoyenza kaso ama step until ekugcineni. Yeah. In closure, Umamnambo, is it in demand as we speak now? Is it the thing at the moment? Or abantu abagayazi? Uzongithi Mamnambo, umabhebe, sorry, my apologies. Yeah, kumanje wami yaphela amabhebeza since nje uyaphela bawuthenga kakhulu and abanye bawufuna bangana understanding banokufuna umuntu angeke ngize ngikuthengisele le container nge250 ucabanga ukuthi uzoba rich wena. Angeke, but uzokhona ukuthi uyophila. Omunye akafuni nokuzinwaya ikhanda ulele embedeni ufuna umabhebeza ukuthi amenzele imali. So bawufuna kakhulu. Okay. So mawuthatha, you must also do the work as well. Hey, kumele usebenze, kumele uthengise, kumele uvuke uyoma laphana uthengise ama cigarette. Manje singaba ne-exchange yemali iyanda. Ufuna lokho nje kube ne-exchange yemali. It's faith and action. Yes. Faith and action. Okay. Right. Bafethu. Yeah, no. Sister ufikile ungenile wadabula wathathamula waberekola ya. Nimzwile umabhebeza. It is not for Hatebe to market. Uzikhulumela sister. So ninenzwile let those of years here. We've got IC ukuthi ngiyayifuna sigaleta lalela. Usister uzokwenzela. And we must say this once again, guys. You know, khona into as I walk bafethu sihlangana kakhulu emateksini. I want under the impression that we come and promote ezinye izinto that affects you as our viewers. We always say to you guys, you know, if you can do things with open mind and without judging. If there's one thing that I hate, God knows this, judging other people. Yeah. But if you want to know, ask. Yeah, because you are always welcome to come and sit on the seat and say your piece without judging other people. Because we watch this, the name is isn't come if you contradict. What if you realize the time usisi khuluma ngentesona so iyo lento leyo. So please guys, our viewers, you know how much we love you and we are pro ikas bafethu nokukhula komuntu omnyama. I always say this ukuthi sesixhekeke kakhulu thina abantu abamnyama. Silimazane kakhulu. Enough is enough. Time for hatred and judging must come to an end completely. Just to the ground. So if we are open-minded, we'll always observe things from the point of understanding. Why were you saying this? I'm a bit confused. Please clarify to me. If we take it from that point, I can assure you we can grow. We can grow and live amicably as Black people
udebe ngise Sipho Hardin. Oh, imani kancane. Anza abangena. Bengicela ukubuza in terms of uMabhebeza uthe uthanda ucansi. Ngibuyisela emuva ngicela ukubuza ukuthi singakhona ukubona if let's say umuntu omsebenzela uMabhebeza. Angeke uzukhone ukubona ne ngoba uMabhebeza wenzani ungakhona ukubona if unabantu abayi2 ngoba uButsiphi ifa intombazana nami ngiyintombazana ulala nami mina ngisebenzisa uMabhebeza ngeke sifane mina ngi-advanced yena unomali understand so uzokhona ukubona ukuthi hey mara and uzoloku ufuna mina because mina ngimnandi uyayibona so kule yesithwalo uma ngithi uthanda icansi uzofuna hey butwami Uyabuza. Oba ufuna ukwazi ibhuti wakho. kunamabaso bazongishaya izangoma yaxolisa bakagogo kunamabaso butwami ne asinokuwenza ne lamabaso lawo uma uwenza maybe ufaka noMabhebeza uhlanganisa nama-sperms ama-sperms asebenzile wendoda nomfazi so ipartner yakho iyaza ngithi then niyothi maniceda ukwenza ucansi immediately niceda niyalibumba nolithuna then inihamba niyoshisa for ibusiness yenu kuba easy kakhulu mawuzosebenzisa lelo baso ipartner yakho ibe yazi ngoba immediately niceda ukulala nisashisa kumele nihambe niyo lenza umama khipha kumalifuni le condom ifuna le eseyiphuma phakathi Okay. so Then in terms of consequences mina let's say Ngizobuya for part 2. All right, Bafethi yalo. Bafethi lapho bak. No, Bafethi indaba zipheli. Inkani nje isikhathi sesinomoro Bafethi at this point in time. Please don't forget to like, hit the notification button. Bafethi, please share our stories. Let us know what you think. Usisti ufikile wangena wathathamula berakule wenza into yakhe Bafethi etume ngayo. So yeah, please let us know what you think. Like I said before, guys, please stop judging others. Sipho Hadebe Paranormal Show. Nyanqanye Bafethu. Thanda umakhelwane wakho njengoba nawe usithanda. Ayoba we sister. Thank you so much sis. Ithi suza ukuthi ama-viewers wethu athini maybe bazokudinga futhi njengomunye so bamdingile futhi so simphethe namhlanje. Siyabonga, thank you, siyabonga. Out. Ayoba.